Sanibonani wey'ngane zakwethu. Namhlanje nginiphathele iy'ndaba. Umgosi ngiza nengoma eshisa iy'khotha ngane zakwethu. Ingoma kaMthandeni SK. Simbonile laphayana esebenza laphayana nodadewethu Nomcebo kanye naye uGirl ogcwele amapiyano oMaho. Lezi ngoma-ke zakhe zombili ezidla ubhedu ziyatrenda. Igushi ihamba iyodwa. Ngikhuluma nje nawe nje isikuhlanganisile imiliyoni, 1 million impela laphayana. Isiwuhlanganisile ngosuku. Le ngoma idla ubhedu bakwethu. Abantu bayithakazele, bayayithanda, iyadlalwa ngempela, ayi kancane. Kanti-ke laphayana kunenye ividiyo yomunye umlisa laphayana kuy'nkundleni zokuxhumana obekade ebonakala naye impela ebhizi elaleli iqhawe lakhe ngamafoni ahlukene. Udlala nje ingoma kaMthandeni. Iy'ngoma nje kaMthandeni yobafethu ziyakhala. Ingoma kaMthandeni ngempela hayi ishisa iy'khotha. Ngempela ngiyanitshela ngane zakwethu. Shuthi impela hayi kothi kuphela le nyanga esiqalayo iyobe ikhuphuka nje. Yenza nje. Mina ngiyafisa ukwazi ukucabanga laphana ku-comment section ngane zakwethu ukuthi wena uthini ngale ngoma, ngalezi ngoma. Sidibane khona nibe nosuku oluhle.